sibingelele ibandla egameni leNkosi Jesu Kristu eyasifela esiphambanweni. Amen. Bazalwane, ngiyajabuleke nami uma ngithola ngimi phambo abantwana baNkulunkulu. Because nami kusho ukuthi uNkulunkulu usanginikile ithuba nami lokuthi ngikwazi ukuthi ngifakaze ngaye. Ngifakaze lokhu futhi uNkulunkulu angenzele khona. Ngakho ngithi ngiyabonga ukuma phambi kwenu ngalendlela le. Kusho ukuthi uNkulunkulu usabona ukuthi sisekhona futhi isidingo sokuthi ngiqhubeke ngiphile. Ngoba abanye abafikanga kulosuku lanamuhla, abanye abasaphili. Kodwa ke mina God did not akangigcinanga kuphela ngiphila. Uqhubekile wa extenda wanginika ngisho ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngime phambi kwabantwana bakhe ngikhulume ngegama lakhe. Amen. Namhlanje ke isihloko sethu sizokhuluma intshumayelo yethu ithi ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Ngegama lika Jesu. Amen. Ngegama lika Jesu. Amen. Bazalwane, kufikani ekhanda lakho uma umuntu umuzwa ethi ngegama lika Jesu? Lisho ukuthini kuwena igama lika Jesu? Ngoba baningi abantu abalibizayo igama lika Jesu la ngaphandle. Baningi abantu, kodwa as much as belibiza igama lika Jesu, sitholakala sonke endaweni ezihlukene senza futhi into engafani, but sonke sibiza igama lika Jesu. Omunye umuntu ethi if ukholelwa egameni lika Jesu uyakusindiswa. It sounds so simple angithi. Kubukeka kulula ukuthi nje uma ubiza igama la Jesu ukholelwa kulona uyakusindiswa. Yebo iBhayibheli liyapointa kanjalo, but kusho ukuthini ngisho lokho? Ingakho ngithi mina ke masike sibuke lento lena. Masike sisuke ibheka ngani kusho ukuthini ukuthi ngegama lika Jesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus. So umthandazo lona ebekunawo ke nami uthi uNkulunkulu ngicela ungisize ngiqonde ukuthi kusho ukuthini ukuthi ngegama lika Jesu. Sizoqhubeka nje, ngicela sifunde mhlambe amavesi engiwathandayo eBhayibhelini. Sizoya encwadini yesibili kaFilipi. Ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi ungunepeni nephepha uvele ubhale phansi, mina ngwafunda amavesi ngiqhubeke yabo. But uma futhi ufasting ungalivula ke nawe, but lifundeke kanje kusukela kuverse 5 lithi ke mawubekini lo mqondo owukhona na kuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngumfanekiso wabantu, wathi efunyelwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube yinkazimulo kuNkulunkulu uyise. Amen. Amen. Into yokuqala ke esiyifundayo ke ukuthi leli gama lika Jesu leli uma liphakanyiswa kungukuba inkazimulo kabani? KaBaba osezulwini. It is to glorify the Father. Uma siphakamisa leli gama lika Jesu leli ekuthiwa lona, uma liphakanyiswa kuguqa yonke into, kuguqa imimoya, madimoni, zifo, inoma yini ongayibala. I know ukuthi lento engisho njengamanje ngiyazi ibukeka njenge-theory, ayibukeki njengento eyenzekayo angithi. Yes, siyafunda ngaye eBhayibhelini kuthiwa uJesu wenza ukuthi, kuthiwa uPawuli wenza ukuthi, kuthiwa uPeter, uPetru noJohani benza ukuthi. But thina kuphi? Asikuboni thina kwenzeka, but siyeza ke lapho.
ukuthi yindaba manje kwenzeke sifike nini lapho khona all these things became sorry konke lokho kwaphenduka into nje egcina sifunda ngayo but engenzeki right ukuthi sifike nini lelo zinga lelo elokuthi okay ngamanye amazwi aphi amandla kaNkulunkulu umbuzo wami lo ukuthi asho naphi amandla kaNkulunkulu enkonzweni yethu maphi amandla kaNkulunkulu yona umbuzo nami lo engihlezi ngiyibuza wona ngicela siphinde siye eBhayibhelini lethu kuMateyu 28 lokhu ngesingisi sikubiza ngokuthi the Great Commission akithi the Great Commission anginayo indlela yokutranslate but ngingathi mina umsebenzi omkhulu uJesu Kristu owashiyela abafundi bakhe umsebenzi omkhulu uJesu Kristu owashiyela abafundi bakhe ngizoqala kuverse 16 kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile kuleyo ndaba uJesu ayebayalele yona sebembona bakhuleka kuye kepha abanye bangabaza uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya ongcwele nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe amen iphathi engifuna sinake kakhulu la bazalwane sibuthi kusho ukuthini lokhu uJesu uthi ngiphiwe amandla onke ezulwini all power has been given unto me kusho ukuthini lokho bazalwane phela cabanga ukuthi uJesu Kristu oqala nje ungubani angithi bese sike wonke amandla okay before ngilichaze ngicela sifunde also ulokhuzana uJohane 20 verse 21 Johane 20 verse 21 ufundeka kanjena ke uthi khona uJesu wabuye wathi kubo ukuthula makube kinina njengokuba ubaba engithume mina nami ngiyanithuma nina so uJesu Kristu wayeveza ngokukhanyayo la ukuthi konke lokhu uJesu Kristu awayezele ukwenza njengamanje yena ukudlulisela abafundi bakhe so uma sikona amandla onke anikiwe kumina bese ke ebanika umyalelo noma ebanika icommand ngamanye amazwi uthi mina ngiyaninika amandla ukuthi nenze konke lokhu enginitshela khona ukuthi nikwenze amen umethi amandla onke anikiwe mina okusho ukuthi ke wena umuzazi ukuthi ungumntana kaNkulunkulu umuzazi ukuthi ukwiside kaNkulunkulu noma wena uhlezi noJesu noma wena usenyaweni kaJesu kusho ukuthi asikho isimo empilweni yakho uJesu Kristu angenawo amandla phekwaso amen noma ngabe ubhekana nasiphi isimo esinzima kanjani esimnyama kanjani like yinoma yini le enzima wena ongayicabanga ngisho kuthiwa ukushonelwa ngisho kuthiwa yini at that time asuke ekhona amandla kaJesu Kristu ukuthi akuphathe akuqubule abe nawe ukuthi udlule leso sikhathi leso angithi nike nizwe isaying ukuthi uNkulunkulu yes as much as yena engeke mhlambe akukhiphe wisdom mhlambe yena angeke khiphe kwizivunguvungu kodwa ke uzoba nawe angithi during izivunguvungu leso so amandla kaJesu Kristu ke asebenza kanjalo ke nawo ukuthi ke as much as emhlabeni zizofika ikhathe izimo ingakho ethi emhlabeni niyakuba lusisi angithi uyibeka kanjalo kodwa ke behold I have conquered the world or I have overcome the world mina ngilinqobile izwe so usuke lapho eveza ipromise entasayenzile ezo applyana nakumina ngelinye ilanga ukuthi kungabukeka kunzima ngaleso sikhathi leso but kodwa yena ulinqobile izwe so ihleli lapho ke umethi ke wonke amandla ngiwanikiwe nami ngiyanithuma so uma ngithuma ke unika ngamandla so kusho ukuthi ke noma ngabe uya kuphi wherever you go as long as kuhambisana nentando
kaNkulunkulu amandla akhe azobe engozile lapho. Amandla akhe azobe engozile lapho. Futhi uthini ke all power has amandla onke ngiwanikiwe ezulwini nasemhlabeni. So which means ukuthi this does not only qualify ey'ntweni zasemhlabeni, even ey'ntweni zasemazulwini. Mina kungiphatha kabi ukubona umuntu ongumKristu edlala amadimoni. Kungiphatha kabi ukubona umuntu oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kodwa lo mntwana ubhizi ubhuquza udlala amadimoni. It means khona okushodile kuyena. Ngoba kuyena lamandla lawa awakasebenzi kuyena. Awukwazi ukuthi wena ungumuntu kaKristu udlala amadimoni, wena ube demon possessed nayo yonke lento eyenzekayo njengamanje. Awukwazi ngoba kuthiwa amandla wonke uJesu Kristu uwanikile abafundi bakhe, right? We will get into that right now. But ke thina ke manje ke sola manje kushintshile ke manje. Sola engathi lamandla awekho kuthina asezweni. Lapha ezweni kwenzeka yonke into le baningi abantu ababiza ngamaKristu manje. But the problem is that lamandla abo sinasiyazi ukuthi akona ngqo ngempela amandla kaKristu. Njengamanje ubona abantu bebhuquza, ubona abantu begquma. Angazi inini nje. Kade ngibona omunye umfundisi angazi wenza ngathi uyalwa or something kanje. Uthi amanye amakholwa awamhlasele ezomshaya. Manje umeza ukumshaya awamthinti ngisho ukumthinta. Uwathi kanje ngezandla andise. Left athi right athi left begquma abantu nabo. Yena ngeyakhe imfundiso uthi uveza amandla kaMoya oNgcwele. But umbuzo wami ukuthi amandla kaNkulunkulu yini lawo? Wena ngamanye amazwi uMoya oNgcwele ukwazi ukuthi ukubambe ngesandla utshinge uphose umuntu awe. Kanti uMoya oNgcwele awuyena yini uNkulunkulu? Angithi niyabona ke manje ukuthi ke ngenxa yokuthi thina asilifundisi iqiniso emhlabeni, yizwe ke manje eselifundisa iqiniso. Abantu bathi hayi kuyabhora la kule nkonzo yamasabata, awukho uMoya oNgcwele. Ngobani? Ngoba lana asiqhuma sikhuluma ilimi leziyana senze yonke lesikhali inyembe senzeni. So base abantu awukho uMoya oNgcwele la because izwe selifundise abanye abantu omunye umoya noma amanye amandla kaNkulunkulu ongawona lawa thina esifundiswa ngawo embhalweni kaNkulunkulu. Yingakho ke sanikwa thina la Great Commission umsebenzi lo ukuthi sihambe. So bazalwane masingavumeli umhlaba ukuthi kube iwona osifundisayo. Because sina lately umhlaba manje usifundisayo. Umhlaba usifundisa ukuthi siphile kanjani manje. Umhlaba usitshela ukuthi how to live. We are taught by the world but umhlaba manje futhi osifundisayo thina ukuthi masidle kanjani, how to eat. We are being taught by the world. But uJesu Kristu wasinika wathi masifundise izizwe zonke ngithi and make disciples of all nations. But thina we are being told now ukuthi yipi into right ongayidla yini wrong ongayidla by umhlaba. Kanjani bazalwane? Kube thina kuJesu Kristu ethi thina unike thina yonke imvumo. Thina sifundiswa umhlaba ukuthi sigqoke kanjani. Every time, every year kufika ifashion entsha. Yazi ukuthi uma ngase uqhathanise indlela amasabatha agqoka ngayo thina amaKristu agqoka ngayo and then ubuyele 100 years ago. Laba 100 years ago ngathi hawo gogo. Ungabona umuntu ona 20 egqokile uthi hayi ugogo ke lo. Uthi hayi ugogo ke lo gqoke kanjena because bebegqoka izinto ezinkulu engaveza amadolo. Phela ngikho lapho. I'm not talking about the dress reform, but I'm just trying to show ukuthi I'm showing ukuthi thina izwe lisifundisile manje. Kuwesike ke amanye amabandla uthola umuntu efaka ngisho ibhlukwe enkonzweni yabo. Oh yeah, yes, actually SDA if ungahamba ama camp manje kwathiwa inkonzo yasebusuku uzobona osisi bofika befaka amabhlukwe la enkonzweni yethu. Angingathi ngaphandle la enkonzweni yethu kuyenziwa lokho ayagqoka amabhlukwe abantu besifazane. So ngisho ukuthi mina umhlaba ususifundisile manje engabe ngithina esifundisa umhlaba. Ingakho singasawaboni lamandla okukhulunywa ngawo. Asifunde the same verse again ngicela siye kulokhuzana. Ngicela siye kuMark 16. Ngicela siye kuMark 16 ngizokala ukufunda from verse 15 ngenxa isikhathi ngifunda mina futhi. Ithi ke wayesethi kubo hambani niye ezweni lonke
nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhathiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi izibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni, bashumayele ngezilimi ezintsha, baphathe izinyoka. Uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayakubeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Amen. Amen. Ilento ke le enkulunywa ngayo ukuthi abantu bafunda leli verse leli bese ngize wrong. Ingakho njengamanje uthola inyoka emasontweni. Khona futhi omunye nje umfundisi bengibuka ivideo last year owabamba inyoka naye kwi-service lokho nje yamshaya. Wajuluka wamanzi 10 within 30 minutes wabe sephansi iseginqikile isimshayile ngisho leyo nyoka leyo. Yena ubhizi uthi uveza amandla kaNkulunkulu ngokuphatha inyoka, kanti uNkulunkulu akazange amthume ukusenze lokho. uNkulunkulu lana wayesho ukuthi uma wena if ukholelwa ubhabhadiswa uba ngaphansi kwaNkulunkulu, noma ngabe kwenzeka into embi kuwena uzokuhlenga ukuthi ngabilimazi, noma ngabe ungalunywa ufezela. Niyakhumbula uPheshu naye inyoka imgibela, but wabele nje wayisusa nje inyoka ebulalayo, but ayizange imlimazi uPheshu, right? But akazange uPheshu wena asukume yena enyokeni eyisukela ethi mina ngibamba inyoka manje ngoba nginomoya ongcwele ngibamba inyoka. Akazange ayisukele inyoka, but inyoka eyenzani eza kuyena. Paul, yeah. So mina ngibonishela lokho bazalwane, ngifuna sikubeke ekhanda lokho ukuthi kuzo zonke imangaliso uJesu azenza, asikho ngisho esizodwa asenza just ukuthi nje ufuna ukushow offer, sorry, or ufuna ukuthi agabise ngamandla akhe. Akho ngisho esizodwa asenza ukuthi ngiyagabisa ke mina ke I am the son of God, ngisuke ezulwini, bukani ngiyandiza, yabo. But kuzo zonke ibonakaliso azenza wayefuna ukuthi kube khona umuntu ozosindiswa. Yenza ke i-homework yakho, hamba uyobona zonke imangaliso azenza, even lesewayini zibone zonke, but there was a reason behind every miracle uJesu ayenza. Okay, but there is one instance lapho khona uJesu enza khona ukuprova, but futhi uzobona futhi ukuthi wayeprovelani nakhona futhi ukuthi umuntu asindiswe. Ngicela siye kuMateyu 9 nje, ngizofunda fast, ngizofunda nje lapho khona uJesu elapho umuntu kuMateyu 9 from verse 1 to 8. Ithi ke wayesengena emkhunjini wawela weza emzini wakubo, bheka baletha kuye umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. uJesu ebona ukukhola kwabo wathi kofe uhlangothi, yima isibindi ndodana, uthethelelwe izono zakho. Baqhasuka ke la ukuthi kanjani ukuthi umuntu utshela omunye umuntu umuntu naye ukuthi umuntu uthethelelwe izono. Angizibazalane, you remember lana ukuthi baletha umuntu ukuthi ezosindiswa ukuthi ufile une stroke, right? But uJesu Kristu uthi yena your sins are forgiven, zixolele izono zakho. uJesu Kristu ke lana khona efuna ukuprove la, but while eprove khona umuntu wasindiswa wasithelelwa izono, right? Asiqhubekeni uthi ke bheka abathile kubabhali bathi phakathi kwabo, lo uyahlambalaza. uJesu ezazi izinto zabo wathi, nizindlelani okubi enhliziyweni zenu na? Ngokuba yikuphi okulula ukuthi uthethelelwe izono zakho noma ukuthi vuka uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi indodana yomuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, khona wathi kofe uhlangothi, vuka uthabathe uhlaka lwakho uye endlini yakho. So uJesu uthini la? uJesu sasingekho isidingo sokuthi lo muntu lona aze amthethelele izono, but wayefuna ukuveza ukuthi unawo amandla okuthethelela izono, ngokuthi if after that ethi lo muntu sukuma uhambe with the same word ngalo leli izwi leli athe kuyena sukuma uhambe, it's the same word elithe uthethelelwe izono. Angazi ngezwakala yini? Ngamanye amazwi beprova ukuthi mina shuthi if leli izwi leli that same word lithe
your sins are forgiven. It's the same word elithi sukuma uhambe. Ngamanye amazwi kushuthi ngempela lona uxolelwe izono. So uJesu ke wayefuna nje ukuprove ke lapho ukuthi ke yena uyakwazi ukuthethelela izono. But umbuzo wami ke manje ukuthi ke indaba why are these miracles not happening today? Indaba sesengayiboni lezi ibonakaliso namhlanje zenzeka esabatheni or enkozweni yethu aphi amandla kaNkulunkulu? It's a question engihleze ngiyibuza njalo mina ngithi aphi amandla kaNkulunkulu. Ngicela nje ukunika i-background story yami. Mina ngisuka kwelinye ibandla in the church engangikhonza kulona. Bazalwane ayekhona amandla nezwe. Ayekhona amandla kule yankozo nje ngizosummarize nje in 1 minute. Laphana wawuthi umuthandaza umuntu ashake ngempela yabo eshake ukuthi hayi cha ngiyathandaza ke la mina. But the only negative thing about that church ukuthi amandla akhona ayesebenza kakhulu eqalekiseni nekuphiliseni. As much as ayesebenza but yabo nje uma kuthiwa umuntu yamqalekisa hayi ngempela futhi ke wokwazi ngempela futhi ukuthi umuntu umqalekise eqalekiseke. Like in that church amandla to a point ukuthi bona ke they had ama beliefs ukuthi umuntu bayambona ngisho ukumbona ngenesolweni kuningi but kuningi okwenzeka in that church but nje bona into aba specialize ngayo amandla yabo ukuthi nje ngempela namandla but ke just to tell you the history of that khona indoda ekuthiwa Edward Iving around 1810 kanje ekuthiwa yathi emhlabeni nayo futhi awasekho amandla kaNkulunkulu ayisawaboni. Yathi okay isolution ukuthi makuyiselwe abapostoli abawu-12 abakhethwe kabusha. This happened in Europe by the way. Nangempela ke kuthiwa ke bakhethwa abapostoli lapha eEurope abawu-12 bakhethwa and then bathunywa kuthiwa abawu-3 baya go Scotland baya lena like in different places. But kuthiwa this guy yena Edward Iving akazange akhethwe yena ukuthi abe umpostoli. While labantu laba bekhethwa but kuthiwa hayi waphatheka kabi but waqhubeka ke wakhonza kuthiwa after 2 years washiya phansi. After 2 years waqhamuka ne-theory entsha wathi uma unomoya ongcwele kumele ukhulume izilimi. Before yena yayingekho le nto leyo wathi uma unomoya ongcwele kumele ukhulume izilimi. Njengamanje uma ungase ugooglishe ngaye he is called the father of Pentecostalism. He is the father of Pentecostalism. Uyena owaqala lesi ke dashambaranda karakamba ku. Yabo nje lento leyo yavela ngaye. Bazalwane because iBhayibheli before that abantu iBhayibheli bebelifunda kahle lisho ukuthi izilimi ama language. It was very clear ngithi but yena ke waqala ukuthi hayi ngempela njengamanje uzothi ethi umuntu mina nginomoya ongcwele. Mina had a friend esho mina ethi mina nomoya ongcwele onjela uthona sizwe nomoya ongcwele mina ngithi mina wazi ngani ethi ngikhuluma izilimi nje. So that's how I know ukuthi nomoya ongcwele but naye akazothi ithini lezo izilimi lezo but angikho lapho. So mina ke ngiqonda ukuthi ke mina ke ngathi uma ngifika nami ke SDA uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu uma ngempela ungifaka kuleli bandla leli ongifake kulona manje ngiyacela ukubona amandla kaNkulunkulu because lapho engisuka khona kunamandla. Mina like ngangakholwa guys I had little faith. So kwamele ngihlala phansi ngikhulume noNkulunkulu. If you leave that church umushiya ibandla leliyana ngiyabaza balishile mina kunamabhadi uyafakisha ukufa futhi like impilo yakhe ayihambi kahle if ushiye that church uyaqalekiswa niyezwa. So nami ke ngangizama ukuqalekiswa manje ngathi uNkulunkulu ngicela ungivezele mina ukuthi leli bandla engize kulona manje ukuthi linamandla okudlula leli engisuka kulona. Bazalwane God started doing things. Amaphupho angena elandelana. I could pray for umuntu ogulayo. Yabona lese uyagula ugcwele ikhwehlela ifloma finyile kanje within seconds kuhambe kube gone. Like all these things at that time ngisafi ngise New Adventist through Christ nami ngokubiza igama lika Jesu
those things I was able to perform through Christ nami. Lezi oyibona eBhayibhelini and nawe izinto eBhayibhelini. Ayizenzeka ngempela hayi ngaqhubeka ngathi cha ngavuma ngathi hayi uNkulunkulu ngiyabonga ungikhombisile. And then I became an Adventist. Ngafika ke la eSouth Africa ngabuya. Ngabaxoxela abafowethu. Ga bahleka bathi ayikho lento eshoyo. Uxoxa inganekwane. Ngithe ngempela uma ngibona qhubeka ngempela ngithi hayi bo yazi ngempela ngwabona amandla. Mhlambe nje imini wrong mhlambe amandla bevela kusathane mhlambe. Ngamdawsa uNkulunkulu even though I used the name of Jesus. Ngamdawsa uNkulunkulu. Ahamba awaphindanga buya. Ngiyatshela bazalwane because nami ngaqala ngathi hayi futhi ngempela kade ngayena uNkulunkulu lona obenginika lamandla lawo because mina I became an Adventist but still I could call the name of Jesus and umuntu bephila umuntu bebanjani ngathi I should it wasn't God because angwaboni la SDA lawo mandla lawo because mina at that time ngaperforma ngangisemusha ngangakezi kakhulu la so bazalwane amandla kaNkulunkulu awabonakali because of how thina we view uNkulunkulu. Yabo mina ngingakazi lutho ngisafunde nje iBhayibheli lami kuphela. Ngangifunda ngenze kwakwenzeka. But ngithe base ngifikelana sengibona wonke umuntu bathi we ayikho lento leyo nami ngathi cha ngempela ayikho ngayeka. Ingakho amandla kaNkulunkulu singawabona bazalwane amandla kaNkulunkulu akwazi they can even do the impossible amandla kaNkulunkulu. Yani ngiyakhumbula betshela lokuzana injilo zitshela uAbraham uNkulunkulu etshela uAbraham ukuthi uSara uzoba nomntwana. Genesis 14 wenzani uSara wahleka. So it's the same thing that happened to me doubt yafika ke doubt but uthini uNkulunkulu verse 14 is anything too hard for the Lord. Ikhona yini into enzima for uNkulunkulu ayikho bazalwane konke kungenzeka ngobani ngoNkulunkulu but kodwa umunjani uma ukholelwa mufunda kuLuka 18 verse 27 uthi okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu thina we just have to believe kuphela enye example if uya ufunda iBhayibheli kulokuzana kuMark 9 from verse 17 mufunda istory laphana uthola khona ubaba ufikayo ethi umntana wakhe ingane yakhe inedemoni angazi elistenge uthi ingane yakhe inedemoni elistenge iyadlikiza sometimes iphoseka ngisho emlilweni but kodwa bese ethi ubaba lona ngibize mina abafundi bakho ngathi mina abalikhiphe idemoni kodwa bahluleka ukulikhipha kungani. So umuya ke kuMark 9 from verse 19 uthi kanjena ke waphendula wathi sizukulwane esingakholwayo koze kube nini nginani na koze kube nini nginibekezelela na yilethe kimi bayiletha kuye kwathi umoya embona wayihlukumeza kakhulu masinyane yawa phansi emhlabathini yaziginqa ikhihliza amagwebu wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi esingakanani ifikelwe yilokhu na wathi kwasebuntwaneni. Okay ngifuna ukujamba uJesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi kuye ngiyakholwa siza ukungakholwa kwami. Bazalwane lento ihleli lapho ukuthi ke mina ngithanda impendulo kaBaba lona uthi ngiyakholwa ngithi uthi I believe but at the same time uthi siza ukungakholwa kwami. So lento bazalwane ilendelana ukuthi ke sometimes ezinye izinto thina siyathandaza but kodwa ke asiceli kuNkulunkulu ukuthi esisize ukungakholwa kwethu, right? So basically kumele kube khona ukuhambisana or cooperation between eyakho intando nentando kaNkulunkulu. Khona iquote ethi as the will of man cooperates with the will of God, the result is omnipotent. Ibe kanjalo
ukuthi uma intando yakho wena isebenzisana nentando kaNkulunkulu okuphumayo lapho kuphuma amandla bazalwane, kuphuma amandla. But ke lento ke ile lapho ukuthi naye yona wafika wathi ngiyakholwa mina, but futhi at the same time wabona bazalwane, have you prayed to God ukuthi uNkulunkulu, yes I believe ukuthi ungangenzela, but kodwa ngaphakathi ngiyabona ukuthi angikholwa ngaleyo ndlela. uNkulunkulu ngicela ungisize ungakholwa kwami. Have you prayed that prayer now? So next time umthandaza ukuthi uNkulunkulu nami ngicela ungisize ungakholwa kwami, because sibaningi la siyakholelwa kuJesu but asikholwa futhi at the same time, because ukube ngempela besikholwa nathi ngabe siyakwazi ngempela ukuthi sibize intaba sisuke phose kulwandle phoseke, but akwenzeki lokho. Yet siyakholelwa kuJesu because khona ukukholwa nathi esinako, khona ukungakholwa nathi esinako ngaphakathi. Ngicela again sifunde uMateyu 17, ngizolifunda mina futhi ngenxa isikhathi. Ithi ke Matthew 17 from verse 19 ithi khona kwafika abafundi baJesu bebodwa ke manje. Sorry, it's the same story but ngifunda kwenye indawo manje. It's the same story. Ithi khona kwafika abafundi kuJesu bebodwa bathi thina besingemkhiphe ngani na. Bebebuza ukuthi indawo bona bengakwazanga ukukhipha amadimoni kulo muntu lo. Wayesethi kubo, kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, uma nikholwa njengembewu yesinaphu, niyakuthi kule ntaba suka lapha uye lapha, iyasuka iyakusuka, akukho okuya kunihlula. So uNkulunkulu already manje ukunikile amandla, uthi ngempela wena akukho oyokuhlula, but at the same time ngeke hlanganisa ke naye kuJesu Kristu. Angithi uthini yena lapha encwadini yabaseFilipi 4 verse 3 uthi mina nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo, angithi. So sinawo amandla ukwenza konke but ngoJesu Kristu osipha amandla, noma ngoJesu Kristu osiqinisayo. So bazalane ke masithandaze for this corporation. It's the same thing ngisho kuthiwa uyaconfessa izono zakho uyathandaza. uNkulunkulu ngiyazi ukuthi siyangihlula lesono lesi but angisafuni ukusenza, and ngiyazi ukuthi inyama yami ibuthakathaka, most likely ngisengaphinde futhi ngisenze next week. Angithi yabo iba honest no uNkulunkulu, ithi uNkulunkulu most likely ngisengaphinde ngisenze but ngiyacela angisafisi ukusenza. uNkulunkulu ngicela unginike amandla, mina ngiyazazi ukuthi anginawo amandla phekwa lesi sono lesi, because bazalwane sometimes usuke uthi uyathandaza ukuqhile uyaconfessa isono usathane ahlebe naye ethi kodwa unamanga uzophinda uyenze lento, namanga uzophinda uyenze la akwenzeki lokho. Like you get those thoughts while you are praying for a sin, ingqondo ibe futhi nayo yakho isho futhi ithi unamanga uzophinda uyenze lento. So yingakho ithi mina ke God is our friend, Jesus Christ is our friend. Khuluma naye like a friend uthi ngiyazazi kumanje khona imicabango yami eshoyo ukuthi ithazophinda yenze lento. So uNkulunkulu ngicela ungiphe amandla ngisho kulokho. Bazalwane uNkulunkulu unawo amandla ukuthi ekuphe even over leyo micabango leyo yakho emibi esuke ifika, because imicabango emibi iyafika while uthandaza. Iyafika. Asaqamba manje iyafika while uthandaza imicabango emibi. So ithi ke uNkulunkulu ke ngiphe ke amandla ukuthi ke uNkulunkulu ngisho imicabango emibi yami lokho ifika ngiyinqobe nayo ingabe isafika phakathi kwami. So aphike lamandla ke lawa siyasho ke isihloko, siyakhumbula uma sifunda lapha lencwadi akeke ngisaya khona kakhulu uma sifunda izenzo 3 and 4 right, ukuthi kuthiwa kwakhona indoda lapha eyayishosha. Uma indoda lena eyishosha for uchapter 4 uyasho ukuthi iminyaka ewu40. So indoda lena eyishosha iminyaka ewu40. So umfunda lapha incwadi enye nje ngelinye ilanga iActs of the Apostles iyachaza kuthiwa le ndoda lena yayikade izwile ngoJesu ngelinye ilanga, yayikade izwile ngoJesu but ayizange ilithole ithuba lokuthi uJesu imbone, waze ke uJesu wabethela. So basically yayikade izwile ngelinye ilanga. So kuthiwa ke yayithi uma icela abantu ukuthi ufuna ukumbona uJesu, abantu bona ke the best they could do ukuthi beyithathe bebeke at least phambi kwethempeli ukuze ikwazi ukucela izinto kulaba abangena ethempelini. So kuyasho ukuthi ke ehlala ke lapha na esangweni ke bengena abantu icele yena.
kuthiwa ke badlula ke oPeter nabo kanjalo futhi kuthiwa yabacela and then ke uPeter ke siyambona ke ephendula lapha ku verse 6 uthi ke kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginalo kepha lokho enginakho ngikupha khona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba wabiza kanjalo nangempela kuthiwa indoda abuya amandla wayiphakamisa yasukuma yama like yahamba so uma nje umbuzo uthi ke even uthi uPetru ebabuza ukuthi how namangala sengathi lesi simangaliso sisenze ngamandla ethu na ngobabuza nayo so umbuzo uthi ke ngamandla kabani so umqhubeka lapha na ke ulifunda iverse ku verse 12 uthi ke khona uPetru ebona lokhu wathatha wathi kubantu madoda kaIsrayeli nimangalelani na nisaqholozelani na ngokungathi simenze ukuba ahambe ngawethu amandla nangokwethu ukukholwa na so iyaqhubeka ke uya ku chapter 4 from verse 10 to verse 12 uthi ke makwazeke kini nonke nasezizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha enambethela esiphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile uthi ke ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimiselwe ukusindiswa ngalo so manje kuyasho ukuthi kuthiwa le ndoda ke lena ke uma ibona ukuthi hawo naba laba nabo babiza igama lika Jesu lo mina ekade ngangimlindele ngalo lokholo nangempela bathi mabebiza igama la Jesu besho nangempela nawe yakholwa yasukuma yahamba indoda so lento le ilapho ke ukuthi ke laqala lapho ke igama lika Jesu ukuthi libe popular emhlabeni like after that kuthiwa nje laduma igama lika Jesu even ufunda izenzo kuthiwa that day kwaphenduka abantu I think about 5,000 kwaqala ke everywhere lokho kuthiwa ngegama lika Jesu ngegama la Jesu kwathiwa baboshwa kwaze ngathiwa ke abangaphinde bebize abangaphinde bebize igama lika Jesu but ke kuthiwa ke uPetru wabuza ukuthi thina silalele nina noma silalele uNkulunkulu na so basically ke manje umbuzo wami ukuthi ke yini eyashintsha kwabafundi indaba manje uPetru ubesekwazi ukuthi umebiza igama lika Jesu kwenze izinto yes the obvious answer yes umoya ongcwele right because angithi ziyasho izenzo 1 verse 8 ukuthi niyakwamukeliswa amandla lapho khona umoya ongcwele sowehlile ngithi number 1 umoya ongcwele but yini enye esishintshile because siyathola back then ukuthi kuthiwa bathi mabethandaza bahluleka ukukhipha idemoni but njengamanje sebeyakwazi yini leyashintsha kangaka bazalwane mina ngicela ukusho ukuthi base bemqonda uJesu ukuthi ungubani ngokweqiniso angithi kuthiwa uJesu wahlala nabo izinsuku eziwu40 ebafundisa kuthiwa ke wabavulela ngisho imbhalo bayiqonda imbhalo waba nje nabo wafundisa so basically they understood Jesus and then bakholelwa futhi kwizithembiso zakhe lezi ayishilo iji umuya ku John 14 verse 12 and 13 uthi ngiqinisile ngithi kini okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza nemikhulu kunale uyakuyenza ngokuba mina ngiya kuBaba so angithi uverse 12 uthi okholelwa yimina right okholelwa yimina uzoyenza imisebenzi but izwa ukuthi uthini uverse 13 wona uthi noma yini eniyaye kuyicela egameni lami ngiyakuyenza so uverse 12 uthi okholelwa yimi
verse 13 egameni lami. So bazalwane, these two verses asitshela one thing, ukuthi igama lomuntu has to do with i-character yomuntu, has to do with umuntu. Ngalana uthi noma yini elicela egameni lami, ngalana no okholelwa yimi uzakwenza noma yini. So this is the first comparison ukuthi they understood uJesu nesimilo sakhe ukuthi uJesu Kristu ungubani. So bazalwane, ngicela nje ukunika lokhu ukuthi kusukela manje uma ke ubiza igama lika Jesu uthandaza lona, napho okumele uku-understand ukuthi uJesu Kristu ungubani. Okokuqala, uma uthandaza yazi ukuthi uJesu Kristu angithi umuntu owaphila impilo engenasono, right? Umuntu owaphila impilo engenasono, umuntu futhi owaphila impilo ephelelisiwe wanqoba. He lived a perfect victorious life. So konke lokho as ubiza igama lika Jesu makube sekhanda, right? Okunye makube sekhanda ukuthi uJesu Kristu wazinikela for thina. He gave himself for us. Lokho makube sekhanda mawubiza igama lika Jesu. Futhi makube sekhanda ukuthi uJesu Kristu ungumpristi omkhulu osimele emazulwini kuko konke esicelayo. Lokho makube sekhanda uma sibiza igama lika Jesu. And but the biggest one of all, makube sekhanda ukuthi uJesu Kristu ungumdali. Makube sekhanda ukuthi uJesu Kristu ungumdali. The same word eyathi uxolelwe izono is the same word eyathi sukuma uthabathe uhlaka lakho uhambe. It's the same word nawe ozothi umthokozane egula uthi wena ngegama lika Jesu aphile umthokozane. Uyakholelwa lokho? Amen. Izwi elifanayo bazalwane. It's the same word elathi makube khona ukukhanya. It's the same word. The promise has been given. As long as ukholelwa kuJesu, as long as ukholelwa egameni lakhe. So umbuzo ukuthi ke manje ke what is in the name? Yini le esegameni lika Jesu? Bazalwane ke ngicela ukwenza example. Uma umuntu uyamazi uSizwe, khona already izinto oyicabangayo ngoSizwe ngithi ayifike ekhanda, right? Okay, othi ngenza example okay umlungisi lapha ngami. Mase uma kuthiwa bazalwane ke sicela umshumayeli soya lapha ukuyobhangela and then mhlambe sishiye izwi. Ngicela sikhombe umshumayeli ozokwazi ukuthi ashiye izwi. Angithi thina siyamazi ukuthi umlungisi umshumayeli la enkonzweni uyama phambili eshumayeli. So uma uthokozani mina ngikhetha umlungisi, angeke sithuke sithi hayi umlungisi because siyamazi umlungisi. Siyamazi umlungisi eshumayela futhi angithi. So lento yegama lika Jesu ihleli lapho ukuthi kungenzeka yini ukuthi uJesu asimazi. Ingakho amandla kaJesu engabonakaliswa kuthina. Kungenzeka yini na ukuthi uJesu asimazi. So bazalwane ke lento isegameni lika Jesu. Umufunda uMateyu 1 from verse 18 to verse 26 engizawufunda manje. Iyafika ke ingilosi ngithi itshela uMaria ukuthi uzoba nomntwana. Ithi uzomqamba ukuthi igama lakhe ubani? uJesu. Ngoba uyakusindisa, right? Because he will save his people from their sins. Uyakusindisa abantu ezweni lakhe. Even igama nje elithi Jesu lisho ukuthi inkosi iyasindisa. The Lord says basically lisho ukusindisa. So lento ihlezi lapho because bazalwane siyazi ukuthi na emhlabeni inkinga enkulu yini isono, right? Inkinga enkulu isono. And uma inkinga enkulu kuyisono thina I'm gonna try and be done in 10 minutes. Uma inkinga enkulu yes, I'm gonna be done in 10 minutes. So uma inkinga enkulu iyisono thina kumele understand ukuthi oqala ngithi asikwazi ukuyisindisa. We cannot save ourselves. So uJesu Kristu ke wafika ke yena ke as umsindisi. But ke manje ke usekusindisile ke sorry sekukuwena ukuthi wenzani ngaleyo nsindiso leyo, because uNkulunkulu bazalwane akayenzi into
esingazenzela yona thina. Angazi I'm gonna elaborate. uNkulunkulu akayenzi into thina esingazenzela thina yona. uNkulunkulu wenza lokhu thina esingesikwazi thina ukwenza. So ingakho ngithe kumele kube khona i-cooperation yakho no uNkulunkulu, right? E.g. uNkulunkulu wabapha imana, right? Wabapha imana, but akazange futhi ehambeke eyithathe ebafunze, right? Yena eyakhe iphathi ukuthi abaphe imana kuphela, but kwase kubona ukuthi imana beyithathe beyidle, right? Okwesibili mhlambe uNkulunkulu wavula ulwandle, but bona kwase kubona ukuthi ke manje ke mabawele ulwandle be across. uNkulunkulu uthi izali kimi, come unto me all ye that are weary and heavy laden, and I'll give you rest, right? So uthi uzali kimi nonke nina enikhathazekile angithi. So basically why kodwa singezi kuJesu? Angithi yena uthi uzosinika rest thina kuphela thina size kuyena uJesu. Usho njalo bathina asizinikeli kuJesu bazalwane. Asizinikeli kuJesu. So leli lapho ukuthi lento like part 1 no part 2, part 1 wena part 2 Jesu. E.g. ithi if we confess our sins, uma sivuma izono zethu, iphathi yakho ngithi leyo, wena kumele uvume izono. Yena unjani? He is faithful and just to forgive us our sins. Uthembekile ukuba axolele izono zethu. Kodwa ngeke exolele izono uma ungayivumi. Angithi ngeke exolele izono uma ungayivumi. So bazalwane, I'm just trying to make a point la ukuthi khona nathi step ekumele sisithathe uma sisondela kuNkulunkulu bese ke yena ke eya eda ngaphezulu. So bazalwane ke uNkulunkulu usinikile ukuthi ke egameni lakhe konke kungenzeka, but ke futhi ke kuzowenzeka uma uJesu usumunderstanda ukuthi uba, because if ufunda iBhayibheli kuMateyu izenzo 19 from verse 11 verse 14 kuyale kuthiwa khona amadoda awu7 amadodana akampristi kwakuthiwa uSkeva, kuthiwa nawo ayebona into eyenziwa uPawuli. Bazalwane, kuthiwa uNkulunkulu wenza izinto eziningi kuPawuli ngegama likaJesu, to a point ukuthi abantu kuthiwa babethatha ngisho amaduku, mhlambe iduku likaPaul lithathwe libekwe kumuntu ogulayo, kuthiwa umuntu ogulayo aphile, kukhishwa kuphume ngisho amadimoni kumuntu ogulayo. So kuthiwa abantu ngempela bathi hayi cha, ngempela leli gama likaJesu linamandla, right? So kuthiwa ke lamadoda awu7 nawo hayi nawo alisukela igama, aqala nawo manje ahamba akhipha amadimoni ngegama likaJesu. Kuthiwa ngelinye ilanga athi ebiza igama likaJesu ekhipha idimoni, lathi idimoni uJesu siyamazi, uPawuli siyamazi, nina ningobani pho? Kuthiwa idimoni labanqoba ngamandla, labanenebula ngenduku, labashaya idimoni ngenduku, lababhaxa. Because why? Alibazi idimoni. Bazalwane, amadimoni ayakwazi ukubona umufeka inkolo yakho, ayakubona umufeka inkolo yakho amadimoni nawo. Wena wathi umile uqinile la unjani kanti amadimoni ayahleka. Ingakho bazalwane, okay, this is not true, but ungathola ukuthi la endlini khona umuntu onamadimoni. Ngiyayisho njalo, it's not true, but ngenze example, right? Ungathola la endlini khona umuntu onamadimoni, but because kwasathina asikho serious ngenkolo yethu, amadimoni ahlezi comfortable, amadimoni ahlezi akhululekile, awasanyakazi, because awasekho lawo mandla la uthina la, yabona, awasekho amandla, ingakho amadimoni angasasheki nawo. Ingakho ke naye lo wathi uma ibiza igama likaJesu awazange enyakaze nomnyakaza amadimoni. So bazalwane, akusho ukuthi ke igama likaJesu is a magic word, like umuthi abracadabra and then kwenzeka izinto nje. It's not a magic word, but kumele wena noJesu ube nobudlelwane
okuclose otherwise ngeke lisebenze kuwena. Ingakho kuMatthew 7 verse 21 ethi akubo bonke abathi inkosi inkosi abawubona umbuso wezulu. Uthi abanye ngalo suku bokhulu bethi Nkosi ngegama lakho asikhiphanga yini amadimoni nani. Ngegama lakho asenzanga yini ibonakaliso. Bazalwane, by the way. Okay, angayi lapho. By the way, khona abantu lana who seem even spiritually, they can actually even now pray in this name. They can actually now even pray in this name, but kodwa khona okushodile even kubona. Khona okushodile even kubona. So ingakho ngithi mina Musa ufuna ukuprove ngezinto ezithize ezenzeka empilweni yakho. Uprove ukuthi mina nginomoya ongcwele, mina nginokuthi as I made an example of that guy yena othi yena ngoba nakho ekhuluma ngelimi shuthi usindisiwe unomoya ongcwele. Bazalwane, miningi imoya ekwazi manje ukuthi yenze izinto. Miningi imoya ungayitshela ngempela ukuthi amadimoni ayaphuma. Nami in my old church we used to do exorcism. We will pray for abantu ephuma amadimoni. Every day futhi next month futhi again futhi we are praying for the same person. Ubona ayikho lento le. Awona umoya kaNkulunkulu lo. So uma ungajabule because nabo laba uthi uJesu uthi mina sukani mina anginazi nina benzi bobubi o nina baphula imithetho. So lento le lapho ukuthi ke it's not enough bazalwane. The most important thing ukuze lamandla lawa ebe khona ukuthi thina ukuthi thina siphinde sakhe lowo budlelwane lowo bazalwane by ubudlelwane. Ngisho ukuthi mina ubudlelwane obungenasona kusho ukuthi mina ke manje ke kumele ngiyinuke ngiyibheke mina ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ngempela ayisenzeki izinto ngoba mina khona mina engingakamdedeli empilweni yami, khona mina engisakubambile ngesandla. Yes, ngiyakhonza but kodwa khona engikubambile. Ingakho amandla kaNkulunkulu engasebenzi kuphi empilweni yami, because as long as kukhona into engibambile it means ukuthi uSathane has a hold of me. Khona into kaSathane ekumina, angithi? Yes. So lento ke ihleli lapho ukuthi ke mina ke kumele ngiyibheke uNkulunkulu ngisize. Sonke bazalwane siyahluleka khona esiwa khona. Siyabongela umsiphelelisiwe. But khona lesiwa khona but masale zokuNkulunkulu sisize ukuthi mangabi into eqhubekayo leyo. Ngoba ngempela ngisuko lokusezo. So ingakho ke nje the last 2 verses engidlala phansi ke 2 verses nje I'm sitting down. Niyawazi elokuqala litholela ngoba seKorinte 1 verse 18 lithi ke ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Amen. So siyatshelwa ke manje ukuthi ke amandla kaNkulunkulu atholakala kuphi? Esiphambanweni. Amandla kaNkulunkulu atholakala esiphambanweni. And then ke esiphambanweni lapho okwenzeka khona umhlatshelo wezono. So ukuze mina ngikwazi ukuthi ngibe namandla ngibize igama likaJesu umuntu aphile, kumele ngishiye isono. Ngashiya isono ke yonke into iBhayibheli ethi isono nami ngizokwazi ukubiza igama likaJesu umuntu aphile. Bese iqhubeka ithi ke verse 20 verse 23 ithi ke kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kwabaJuda, ubuwula kubo abezizwe, kepha kubo ababiziweyo abaJuda namaGriki sishumayela uKristu, amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. So yasitshela ukuthi futhi ke uKristu ungamandla kabani? kaNkulunkulu. So lento ihleli lapho bazalana ukuthi the reason why amandla kaNkulunkulu engabonakalisa ukuthi uJesu akakaphili ngempela phakathi kwethu. Ingakho kwiSambulo 3 verse 20 kuthiwa uJesu evela engumuntu ongqongqozayo ngaphandle, akekho ngaphakathi, ongaphandle. Uyangqongqoza enhliziyweni zethu, ufuna ukungena uJesu. Ngicela simvulele uJesu enhliziyweni zethu. So last point or last verse. So manje ke umbuzo uthi ke
ngenze njani ke mina ukuze ngikwazi uma ngifisa ukubona amandla no kulunga kaNkulunkulu? What should I do if I want to see the power and the goodness of God? Ngoba seRoma 1 verse 16 and verse 17 ufundeka kanje. Uthi ke ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala na kumGreki, ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo. Amen. So ishela kanjalo ukuthi bazalwane, one of the ways if you want to see amandla kaNkulunkulu, hamba ovangela bazalwane. Abantu abavangelayo lana sike sizwe, they come back with testimonies. Bese how yazi bazalwane ngithe ngiyovangela kwenzeka ukuthi cha ngempela uNkulunkulu unamandla. Wena uhlezi uhlela endlini njengami, ngeke ube na testimony, angeke ube nabo ubufakazi ngoNkulunkulu. So ukuze uthole ubufakazi kumele uhambe uyovangela lapha, uzowabona ke amandla kaNkulunkulu. Because uzothi hey ngahujwa, but ngathi mangihujwa mina wangihlenga kanje uNkulunkulu, ube ukuhujwa uhlela endlini angithi. Ukuze ukwazi ukuthi uhujwe bese uyasinda, hamba uvangela ukuze uzofakaza ukuthi cha bazalwane ngempela uNkulunkulu ngihujiwe, kodwa wangihlenga uNkulunkulu, cha ngempela unamandla uNkulunkulu. So amandla asevangelini. So futhi ke nokulunga kwakhe uzobona lapho bazalwane. It is so hard to sin when you are busy with the things of God. Kunzima ukuthi uyithole uphuma Friday or Saturday night uya kwi-groove or Sunday or Sunday emini uyahamba uthi wena mina ngiyazula ngiyogroove ngiyokwenzani. Why wazi ukuthi uhleli umsebenzi kaNkulunkulu khona ukulindela ngithi. So basically that thing is going to protect you from ukona, right? Ukuthi uyaluze uyale nale nomhlaba, because wena uhlezi wenza okaNkulunkulu. Uzokwazi ke futhi ukuthi ukwazi ukubona ukulunga kukaNkulunkulu ngokwenza lokho. Ngalawo mazibazalane ngithi masithandaze sondele kuNkulunkulu ukuthi asize, asibuyisele kuye, sikwazi ukuthi futhi sibone amandla akhe. Because bazalwane bona amandla awabonakali, akhona kodwa awabonakali, because thina asikho kwisimo esifanele ukuthi amandla kaNkulunkulu engasebenzisa, because aswasebenzisi wona asebenzisa thina. So uNkulunkulu makasize ukuthi ke siguqulwe nathi sibe ngabantwana bakhe. Amen.